Abaqondisi bohlelo egameni elihle lenkosi yethu Jesu, umndeni wakaMpungose, abadala bakhona, amadodana khona nomakoti bakhona, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kunendaba bazalwane engifisa ukuyixoxa umzuzwana nje omncane. Kwahamba indoda le okuthiwa umpostoli uPaul, ehamba eshumayela ivangeli, engashumayeli isonto, ehamba eshumayela ivangeli. Wayofika endaweni okuthiwa kuse-Efesu. Mayefika kule ndawo uphethe ivangeli, amandla kaNkulunkulu. Uyayihambela le ndawo, uyayizungeza. Uthola ukuthi isigodi nesigodi kukhona i-altari elimisiwe khona. Uma ushona ngala ufika kune-altari, athi ushona ngala afika kune-altari. Yonke indawo yase-Efesu igcwele ama-altari. Wonke lama-altari abhizi. Wonke lama-altari anenqwaba yabantu abawalandelayo nabaguqa kuwo. Kwakukhona-ke nelinye i-altari okwakuthiwa elikaDiana wase-Efesu. Lalo-ke lalivelele ngoba lalakha iy'thombe eyidayisayo, lalikhiqiza imali. Kodwa ekugcineni uma uPaul ebaqoqa abantu uthi ngiyabona ukuthi kule ndawo kugcwele ama-altari, kodwa uma ngihamba ngithola elinye i-altari elibhaliwe ukuthi lalike elikaNkulunkulu ongaziwa. Uthi uPaul, lowo nimkhonza ningamazi, uyena engimemezela. Ngisho njalo enkandla ekhona ama-altari, ekhona amabandla, ekhona amasonto, zikhona izinto ey'khonzwayo ukuthi ngimemezela leli altari likaNkulunkulu ongaziwa. Bonke abasondela kuleli altari bangena ngoJesu. Uma nje bengena, into yokuqala eyenzekayo, leli altari liyamshintsha umuntu ofika kuwo. Kodwa wonke ama-altari bekuthandazwa kuwo abantu basuke benjalo,
babuye benjalo, bahambe benjalo, babuye benjalo. Kodwa abafika kuleli altare likaNkulunkulu ongaziyo. Bazalwane, lingimangalisa leli altare ngoba ilona lodwa likwazi ukudila nesimilo. Wonke ama-altare bayaguqa abantu bazalwane besindwa izono, begcwele ubufebe, baguqa basuke benjalo. Kodwa mawuhlangane naleli altare likaNkulunkulu ongaziwa, ufika njadile nesimilo. Uzwe imangale nawe ukuthi hey, nganguhle